uphile, uphushe, uphumelele kama upastor ne-channel ufuneke inamba kuyisensa kuphela uma ungumlandeli. So ngalise nje mhlawumbe uyangifonela ku-WhatsApp. Uma ungifonela akungibuzi igama mina. Uyichaza wena igama, uchaza inkinga yakho kuphela, yabona? Kuphela. Fona ngomsombuluko ugcine Friday kuphela. Saturday I get too busy, Sunday ngisesontweni. Awungu-WhatsApp awungithumele SMS. Beka la usakhile libisi 4531 uthi hallelujah pastor wami. Chaza nophupha ke ngikhama lemon amahle. Thank you pastor. No, it's not she. He was chwani buka. Ubeka ama lemon. Abathi amalamula ngesizulu, ulamula, amalamula, i-lemon ngesingisi. So bewakha from the tree nake singakusho. 1. Ngokujwayelekile uma uphupha amalamula kuwupha oluhluma evuthiwe. Lokho kuyakhoma ukuthi ngenzeka kuzokuba nenhlanhla uchume noma ubusiswe ngempumelelo. Genesis 39 verse 2. uJehova wayenayo uJoseph waba ke umuntu onenhlanhla wayesendlini yenkosi yakhe yaseGibhithe. Kanti ke 2 yenzeka uma uphupha amalamula kube uphawu oluhluma evuthiwe olusho kungenzeka uzokhulelwa noma ke uzokhuleliswa noma ukhona umuntu okhulelwe omaziyo. Amahubo 127 verse 3 bheka ke abantwana bayifa elivela kuJehova isithelo sesisu esingumvuzo osingumvuzo. 3 kwesikhathi uma uphupha amalamula nyaba uphawu olungeluhle uma noma wabona olushoyo ukuthi empeleni ngenzeka ukhona umzuzu weinkathazo ozofika ngenxa yezivivinyo ezisuke zizothikabeza lenjabulo noma lempumelelo osukunayo. Yabona? EkaJakobe 1 verse 2 to 3 bazalwane bami. Nxa nehlelwa izilimo ngezilingo anothi kungukuthokoza kodwa nazi ukuthi ke ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. Siyabonga ke besibeka la ukubona ama-lemon amahle, ama-lemon avuthiwe. Stay blessed.